ake ngikhulume nani namadoda. Mzana uphambanisa ama needs nama wants. Nibona umuntu wesifazana ngoba nakhe ehluphekile ezakini ngoba nisemandleni efuna umsebenzi seniyothi akanibonge ngalokho anakho. I-wrong le nto le. I-wrong le nto le. Msize ngaphandle ukuthi u-expect something umuntu wesifazana. Ngaphandle mase efuna ama wants. Ama wants ke into angaphila nje ingekho usuke setefa efuna ukutotoswa. Lapho kufuna kubantu bakubo obhuti bakhe. Mase kufuna kuwe vele ufuna kube khona ukuhwebelana kuba khona. Manje wona ungabe isithutha uphambanisa izinto bese ugijimisa ama wants ufuna indoni khekeke ufuna ama wings khekeke uyaphuthumisa ufuna i6 usuyaphuthumisa newine ngenxa kuthiwa wena you a good guy ugaye ube isithutha na ujabule uyisilima uma unjalo yazi khona ungayenzi kahle ke wena. Ama wants adalula ukuthi uma efuna leyo nto leyo nami acabanga ukuthi nami kune want ekhona ewantayo njengamanje yabo. Manje mzana ubazithutha ke nikhokhisa abantu besifazane la ungafanele khona niye kubakhokhisa lapho kufanele khona. Hey wena musiba isiphuphu kusomfana man. Shit mase efuna ama wants la khona ake usokufanele kungenelele khona something. Mtshele ke musiba isithutha somfana siphuphundi.